Ukhomentile kusisi wathi-ke ucela simchazele ukuthi-ke ingabe kuchaza ukuthini ukuphupha ifoni. Sokhuluma-ke namhlanje ngefoni ukuthi-ke ingabe kuchaza ukuthini. Ukuphupha-ke ngamafoni kungase-ke kube izinto ezimbalwa nje. Kungaba-ke uphawu lomsebenzi wakho noma into nje oyenza kaningi kanike lento isihleli engqondweni. Kunesihloko-ke esinikwe usisi sokhuluma nje ngezizathu-ke ukuthi kungani-ke siphupha ngamafoni. Ingabe kusho ukuthini-ke ukuphupha ngamafoni? Ukuphupha ngamafoni kusho ukuthi-ke cishe unomuzwa onamandla wokulangazelela-ke umuntu-ke omkhathalelayo. Ifoni yakho-ke ingaba yinto-ke ofuna ukuyinqamula. Mhlawumbe-ke udinga ukugxila kuyona kakhulu noma-ke kube ukuthi-ke yinto ofokase kuyo kakhulu, ingakho ugcine usuyiphupha. Ifoni-ke iphinde-ke ifanekiswe-ke njengento yokuxhumana. Noma-ke ungase ulahlekelwe isithanda sakho noma-ke ngumngani wakho. Iphupho lokulahlekelwa yifoni uma-ke ephusheni ifoni yakho ilahleka. Ukuphupha-ke ngokulahlekelwa ucingo kungase-ke kube uphawu lokuthi-ke uzizwa sengathi ulahlekelwa ukuphila kwakho siqu. Kuningi-ke okwenzekayo futhi-ke isikhathi sokuhlehla futhi uthole ukuthi yini ebalulekile. Leli phupho-ke lingase libe umqondo onhlanhlathayo kanye nelimbono yezinkinga eziningi empilweni. Kuthiwa-ke ukubikezela-ke izinkinga ongase-ke ubhekane nazo empilweni yakho. Ukuphupha-ke ngefoni uma ukuthi-ke mhlampe iyaphuka. Uma uphupha ngokuthi ifoni yakho yaphuka, kungenzeka ukuthi-ke unezinkinga ngobudlelwane bakho. Kungakhathaleki ukuthi-ke ubuhlobo bomuntu siqi noma ubuhlobo bomuntu osemsebenzini noma umuntu-ke obambisene naye, mhlampe niyathandana. Ngabe-ke unomuzwa wokuthi-ke abanye bazama-ke ukukushintsha ngendlela-ke ethile wena oyiyona noma-ke ufuna ukuzimela. Kanti-ke ukuphupha ukhuluma nomuntu efonini. Ukuphupha ukhuluma-ke nothile ocingweni kungaphakamisa-ke inkinga yokuxhumana empilweni yakho yangempela ongakalungeli-ke ukuyixazulula. Kungenzeka ukuthi-ke indlela abaphansi abase bexhumana ngayo nawe kube ukuthi-ke mhlampe khona udaba abafisa ukukutshela lona. Ingakho-ke usuke ukhuluma nefoni ephushini usuke uxhumene nawe. Ukukhala kwefoni nje ephusheni ikhalela nje ungakhulumi nayo. Uma uyiphupha-ke ifoni ikhala ingxenye yomqondo wakho ophansi ukukhuthaza-ke ukuthi unake okuthile okwenzeka empilweni yakho okuvukayo. Kusho ukuthi kunezinto okumele uyinake empilweni yakho. Kahle kahle iyakuphaphamisa. Ungase-ke ushaye indiva ucezu oluthile lolwazi-ke olubalulekile noma-ke uziba ithuba elibalulekile. Kusho ukuthi leli lokukhala-ke kwefoni nalo libalulekile. Okay, okunye-ke uma ukuthi-ke ephusheni ifoni yakho uphuphe bekutshontshela yona. Baningi vele kuyobuza lo mbuzo ukuthi khona umuntu betshontshe ifoni. Uma uphupha-ke ifoni yakho itshontshwa kungabonakalanga-ke lokhu kubonakaliswa-ke umuzwa wokuhlukaniswa. Ukusho ukuthi khona into ezokulahlekela ebalulekile empilweni yakho. Mlaleli ngicela ubeke umbono la ku-comment section ungitshela ukuthi wena ngokulandelayo ufisa sikuchazele iphupho elithini.